Tumankumbula lapho ngiphuma khona bekungekho lula but I made it anyway. Tumankumbula mama lapho ngiphuma khona bekungekho lula but I made it anyway. Unonzwazi indaba ngangambona nje manje wenze njani ngani? Hawu. Kanti nakakutshela ngekuseni. Lo sangitshelanga ngisenzo. Mina ungitshela ukuthi phela bamnqabelile lapha mu. Hawu. Unqabelo ba manje? Angazi ngathi abazali bakhe mfethu. Bazabadala indaba. Njengoba siyamshiya phela sena manje siyakhuleka phela sena manje. Hayi ashuthe mfethu. Hayi ayikhenze njani? Hayi wathi lapho kumele. Ishaye nje impela manje. Ya. Bakhono zwakazi benza indoda ithuke ingasasi ayuqwela ingcinga salomjida mbelukazi mna ndiyazifela ndibona sijatshile mna nawe ndibona sinosapho mna nawe. Hawu yasasiqedile yazilinde sohambile pha manje ulini. No, cameraman, I'll come in up over there. I have a villain in your village, so local, so I'm busy. Ya unephuzu lapho sibambe nje amashampompo nje amapeka Ye. Alibe kancane futhi ngebili. Ngiyabona ukuthi nemali yomhlaba. Bafethu, benayini ukuthi ngithathe le mali esingubhubhula. Ngiyofesa ngayo. Bafethu isente nesente sithulayo. Manje sisebenzise ngokuthula bafethu. Ngoba bafethu impilo angeke belula ngale ndlela esicabanga ngayo thina. Hayi ngidawume kancane mfethu. Phela vele sonke sawufuna umsebenzi kodwa bekubaleka ukuthi sishawe umoya kancane sijabulise nje nathi. Sesiqedile phela manje ukufunda. Record time bratness. Yabona nonzwakazi ngathi sizozwana mina. Kodwa unephuzu futhi khona kumele sibheke. Awukwaba nje ukuhlala ekhaya samangazi bathi ngifunde e-University of Jellalelanga.
Sanibonani. Yebo. Njani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Welcome to the Visa Photographer Studio. Sinisiza kani? Besizwile kuthiwa kuyaqashwa manje besiletha ama-CV wethu. Nizokwazi ukuthi ithombe nama-videos lezi students ngasho ukuthi ithombe e-traditional wangempela nizokwazi Ukukhululeka lapho mnumzane. Yabo iy'ntsho zethu nje lezo. Yabo mina ngisho sokungathi uphela phesheya uyangithola. Sinosisi lo kodwa angazi umnumzane lo ukuthi ngoba phela nenza umoya umkhakha kodwa hayi ufika. Hayi okay, ukuthi uma ngabe sekulungile so sinisendela ama-SMS. Siyabonga. Siyabonga. Hambe kahle. Menzi, suyakholoza wena. Hayibo. Ulova esikoleni menzi. Ufuna uba nsangweni? Baba, ngiyabanga nje noma ngabuya nje ngithola umsebenzi wakho. Uwaje ulinde nje ufundile namajazi kodwa uhleli ekhaya. Kusho ukuthini lokho menzi? Baba ngidala nokukhona ufukufuku ukusala ukuthi ngesikoleni usala abantu abanjengolinda la ngaphandle. Hayi, baba ujena. Ngiyalinda mfana wami. Ngiyaphila baba uGibhithe. Hayi kuhle-ke uma uphila mfana. Iyodwa into eyenze ngakubiza wazalami ukuthi bengifisa mfana wami ukuthi ngibonge ukuthi usuze wafunda waqeda. Nakuba bezikhona iy'ngqinamba ubuhlangabezana nazo le enyuvesi. Kodwa wena you made it anyway. Ngiyabonga baba uGibhithe. Nakuba-ke kunzima phela umsebenzi awukho. Lalela mfana wami. Isikhathi sakho siyeza. Linda, okay? Ngiyakuzwa baba kodwa phela ungakhohlwa ukuthi isisa sikweleto. Manje nami ngifuna ukuyimela manje. Ngikwazi ukusenzela izinto. Ngoba uyabona lento ukuthi ngidiphende kubazali ngimngaka. Hayi, mina ngizwa kahle. Kodwa Linda mfana wami umzali uyohleza ngumzali kuwena. Ngikhuluma nje, ngiqeda kubamba lokho kumenza ngoswazulu bukabi. Angitshela ukuthi yena ngeke aye esikoleni ngenxa yokuthi amathuba omsebenzi awekho. Uyabona lapho baba, umenza ngeke ngimsole kakhulu. Ngoba kwamina nje sengiyasola ukuthi ngangifundelani. Kube ngavele ngayele egoli nje ngathola kusamatohwana. Hayi qinisela mfana wami. Uzohlangana. Sithembe kanjalo. Linda mfethu. Wayiqinisele unonzwakazi mathi asibhudleni le mali yethu esinayo. Buka nje manje ngoba sikhuluma ngabe ngibhodla iphitha nje mina manje. Mfethu amanje sangaka siya kumanguze ombazwane umsebenzini nabasiqashi. Imali thengasi isebenzisa siyogibela siyofesa senzisa imali ethu okugcina asibizwa ndawo nje. Cabanga nje. Hayibo. Yini manje le khala? Hawu. Hayibo. Ungisavuka njani? Bathini lapho? Ngithola yona le message ukuthi sibize i-interview. Bathini lapho mfo? Angenilutho mfethu. Hayibo. Hayi madoda. Sinono manje. Angenilutho mfethu. Mhlawumbe ungena isensikhathi. Ziyakhala ke manje. Hawu ziyakhala ke manje madoda. Hey. Bathi ngempela. Angenilutho mfethu. Mhlawumbe inetwork. Nayi network igcwele Mhlawumbe la. network yakhe. Nazwakazi. Hawu usho mfo. Akunalutho mfethu. Hayi network yakhe mhlawumbe. Hawu ziyakhala madoda. Osale mfethu lapho mhlawumbe ungena.
Hawu hey Linda. Aw, yebo. Hawu hamba kanjani? Kuyaphileka. Hayi sayesifani manje uyibonana nje. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in rivers. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't. Hey menzi mfana wami unjani kuba mabokoboko lapha? Ngizwele phela bathi uyehla ukuxebulile. Hey Blazi, sazoqhubeka ke speechali no baba ngoba mina manje angizwa mina leyo ubuyele esikoleni. Wendoda. Kumele sibekezele nje sifunde. Kunzima ungafundanga wendoda. Awuzwe nje madoda. Ukhuluma kanti. Athi no busy lo mjolo wakho ninonunu la. Ufunda nini vele wena? Wendoda ungabizi umuntu wami ngonunu wendoda. Igama lakhe uNono. uNono. Okay. Le ndoda yafana into yakho lona wena. Hayi, sengiyabona ukuthi indaba nesikole ungasifundi. Kunzima phela la ku. Hayi. Kodwa mina ngcono mina konawe mina. Yini nje egqokile la? Uhlisiwe wena. Yini into egqokile le? Hayi wena mfana uhlisiwe. Yini le stwap? Hayi le nto ngiyangiphoqa ngiyacabanga ngeke. Yini le? Bakwebona futhi ugqoka amakati. Ukudlisela ununu wena. Udlisiwe nje wena. Ngcono kabi kunawe mina. Hayi ngiyangiphoqa stwap ndoda. Ngiyangiphoqa. Bakwebona futhi ugqoka ichothozo zamantombazane. Ukudlisela ununu baba. Yikho lento yakho wena. Hayi ngcono kabi kunawe mina. Awu. Hey Shandu. Hawu Linda. Sanibuyile madoda. Aseshayile mfo. Hawu. Oh hayi, siyabonga. Hawu kuhle nsizwe. Umuntu asawuphumula lapho uyibona. Sure. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. High up above or down below, when you're too in love to let it go. But if you never try, you'll never know just what you were. Lights will guide you home and ignite your bones. I will try to fix you. Babuki pizza. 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 Wenzaje? Ubani? Ngulinde, mina ulinde babuki pizza. Kwenze njani? Kwenzakale? Abangithi uqulekile. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Hello
ubabhekise ezosiphakamisa lana phela asabe uzoziphatha zibophansi. Plaza ngizwile bathi usanda nakuxobela lo mfana wakho umenzi lo. Bathi ukubulele ngenduku. Uthi kapaqoza kuyalena nalena. Bathi ugibhithe ngilala ngifuna ukukhipha inkani mina. Beshamenzi, kaze bekwenze njani? Lo mfana wakho bathi ulove esikoleni kwasha kwacima kanjani. Buka nje sengisaba ngizokujola kahle nawe babe sengisaba into baba sizoqhamuka. Mfana wami, mina njengelunga lomphakathi elikhathazekile ngesimo senhlalo sabantu bakule ndawo, ngikubone kungekho kuhle mfana wami ukuthi ufunde ukuzobhuquza la ekhaya. So ahlanganisela wena into encane, le nto la izokusiza mfana wami ukuthi uqale ibhizinisi elincane, uthenga ama-charger nezinto ey'ncane nje ey'sheshayo, uhambe uyemanguze uthi usalinde umsebenzi wakho ufundele ukuphusha lezi zinto nawe uyitholela amasente. Imali lapho-ke mfana izokusiza nanokuthi ukhokhele imali yerenti enyanga embili uthenge ukudla. Hawu, ngiyabonga baba ugibhithe. Kusasa nje ekuseni ngizovukela khona. Fane kanjalo mfana wami. Hawu, siyabona. Ngikhonze lapho umfana lo menzi. All right. Charge my phone. Amakebuli. Malini mkhulu? 50 rand. Uchacha nje ifoni yakhe igcwale manje. 50 rand. Into echarge ifoni manje igcwale. Uwe ukuthi ufuna yini? Quality yodwa. Ibamba kahle le. Ngicela i-charge. 50 rand sisi. Ngicela i-charge mama. Makebuli. Sitawuthenga nama ngasekhaya. Sakuthenga. Ngiyabonga. Hayi konke namkhulu. Hayi 50 rand mkhulu. Amakebuli. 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 $50, $50, amakebuli nali lifanele wena. Sure, iyasebenza. Hayi isebenza kahle. Charge fast. $50. Kebuli. Oh, it's 10 rand. Oh, ya dikebuli 10 rand. Ay, kota.
Ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame Ngisebenzela abantu abami ngihluphekile Ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame Ngisebenzela abantu abami ngihluphekile Mina ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame Ngisebenzela abantu abami ngihluphekile Konke lokho enginakho ngikusebenzela yazi Ngivuke kuseni imihla yonke ngingaphumuli Konke lokho enginakho ngikusebenzela yazi Ngivuke kuseni imihla yonke ngingaphumuli Konke lokho engikwenzayo ngakusebenzela yazi Ngivuke kuseni imihla yonke ngingaphumuli Nodumo lwami lolu ngalusebenzela yazi Ngangivuke kuseni imihla yonke ngingaphumuli Ngisebenzela abantu abami hayi ngodlame Ngisebenzela abantu abami ngihluphekile Ngahlele ekhaya Ngahlele ekhaya Do you believe in God? Of course I do. Why are you asking? Ubona ngathi masithandaza nje uNkulunkulu uyasizwa. Yeah, uNkulunkulu uyayizwa umthandazo yethu futhi uyaphendula. Hayi. Ngibona ngathi angakawuzwa. Angibhemi, angiphuzi, angitshontshe. Ngumuntu olungile. Pho why into zami zingahlangana? Ake ngibuze. Asithi estation sesitimela. Uyogibela isitimela. Kodwa uma ufika khona awusitholi isitimela. Uzoyenza njani? Uphindele emuva noma uyahlala ulinde isitimela? Hayi, ngiyahlala ngisilinde. Ngiyazi uzofika. Wenze njani? Ngiyahlala ngilinde phela kukho okudlula ukulinda. Exactly. Uyabona ukuthi ayikho into edlula ukulinda. Shuthi nawe kumele ulinde. Kumele ube nethemba ukuthi one day nawe uzogcina ukuphumelela. Ayikho into ezakalula mnganami. Kumele usebenze kanzima ukuze ube nempilo engcono. You have to wait. Kumele ube nethemba kuyo yonke into oyenzayo. We wait. We wait. We wait. Umtaka 6 rand. IQ text ngapha. Nasi isifonyo sisi 5 rand. Isifonyo sisi, awusifakile isifonyo nasi isifonyo. 5 rand isifonyo. Linda mkanami. Kanjani nje impilo njengoba usuqedile. Sengisho phela njengoba imisebenzi ayikho kuleli lizwe. Yabona esethi mngani wami, angifuni ukukhohlisa. Yabona phela kube ngathi wonke umuntu ubheke wena uzokwenza nje. You can say that again mngani wami. Kodwa-ke kumele ubekezele mngani wami. Kumele uhambe ufake ama-CV ngapha nama. Uzothola umsebenzi. Uma CV ngafakile. Left, right, center. Kodwa kuvuka inhlanhla. Sengize ngiyisole manje ukuthi bengifundelani. Cha. Yabo Linda, ungalingi uyisole ngokuthi ubufundelani. Ayikho into ezakalula empilweni. Yonke into inesikhathi sayo. Now you have to wait. Yonke into izoba right. Linda. Okay mnganami, angishiye ngizobe ngikubone. Umtaka 6 rand. Q-tex ngapha. 6 rand umtaka. Amasaka. Noma ngabe uyadayisa faka amazambane. Woza. Put woza. Isifonyo sisi 5 rand. Nasi still wood put ekhaya. Woza. Nice.
Nayitsho ngayisebenzisa nasi isifonyo. Isifonyo bobhuti ifonyo. Naw umntaka 6 rand. Nasi still. Sawona. Yebo sisi. Unjani? Ngiyaphila. Yebo. 10 rand sisi. Wena ufuna yini? Ukuwe sisi Q-Tex le u10 rand, ufuna red, ufuna purple, ufuna grey, ufuna brown, uyasikhethela wena. Ngicela le. Okay. Ubhuti ubani igama? Igama ulinda Buthelezi. Oh, uhlala kuphi? Usekhaya? Kwamlamula. Oh, okay. Kodwa ngisebenzela la eMangosi. Nansi manje. Awuthi ngibheka ushintsho wakho la. It's fine. You can keep the change. Hawu. Yeah? You can keep the change. Awu siyabonga sisi. Sawulinda ngithi. Linda Buthelezi. Kodwa ngisebenzela la eMangosi sisi. Ngiyabonga. Okay. Q-Tex. Night Jim. Umntaka 6 rand. Linda, yini wahefisanga uxesha yini? Hey, azingiphalanga kanje ihlahla. Hey. Hawu Linda xoxa phela. Kwenzekeni? Hey, bengithi ngiyazambela lapha emgwaqeni. Mangithi ngiphamisa amehlo. Qha. Mangithi qha. Hey, ngibone enye ingane esasifunda nasihamba ngemoto. Hayi. Ngivile ngasilayiza nje angifuna nokuthi izingibone. Ma. Hayi ma. Ngiyaqala ukuyizwa ngayo ke le. Mwahle. Awu understand. Yabona nje ngathi ngavele ngiyivalele ndawonye mfethu. Ngize ngiphume emphakathini senginemoto nami. Eish. Linda, isikhathi sakho sizofika. Yonke into izolunga. Bengithi ngikuvashele. Nganokha lutho uqhamuka. Ngoba soqhamuka usuhefuzela. Ubalekela into engekho. Asiyena mfethu. Sandwa sami kukhona into engangiphethe kahle. Hayi Thishu. Let's take a taxi. That's still what? Mama. Still For what? Mr. Silver friend. Umntaka 6 rand. Hayi Q-Tex nembala yayo. Uno grey. Purple. What's this? Q-Tex. What's that? What's that for? Hayi Q-Tex. Zikole umuntu wakho. Find this for you. Thathi isifonyo mfethu lapho. Thathi isifonyo lapho. Ungakhetha kunesimnyama. Kunesi blue lapho. 5 rand is for. Hawu Linda unjani? Oh, uyaphila asset. Ngiyaphila ngisacela ngiphe taxi lapho. Petrol.
Azania. Umbonile lo butata sithenga kuyi Cotex lapha. Ufundile nje umbona nje. Yo. Okusaka uthola umsebenzi akawufundele kwaze kwanzima yo. Khona bonzima esikhathini samanje uyafunda ungazi ukuthi uhlaleleni, uhlale nama-degree nani. Kodwa into engiyithanda ngayo leya mfana leya ukuthi uyakwazi ukusave. Ave kwazi ukuyisave imali shame. Uzowuthola umsebenzi, akaqhubeke bekezele. Yonke into iyalindwa empilweni. Fanele bekezele iqhubeka ihlanganise. Kuze kulunge oh. Yeah. Azana, wangibizela amahonje nje kwenze njani? Mshenko. Unethuba elivelayo lana. Thuba lani manje lelo? Khona ugele ukuthi esithi. Ngitshela indaba ukuthi unomngane wakho uthi awulinda. And lo bhuti lokuthi usebenza lapha ematafuleni lapha ngithengisa ama-cosmetics. Khona la mangozi ngaserenki. Manje mathuba ndawo ukhuluma ngawo pho. Phela ngisho ukuthi mina lo bhuti lona ithiwa uyayisave imali and enjalo nje lo bhuti ufundile nama-degree. Ufundile ufeleba lo. Nama-degree lo bhuti. Angitshele nje. Uyayisave imali. Imali yakho ayiseva. Kahle wena. Uyayisave imali unemali zakhe lo bhuti. So bengithi mina uzama ukuzisondeza kena phela. Uzigudle nje bese umthembisa amathuba omsebenzi phela. Kodwa phela ke emshini. Yeah. Kuyomela ukuthi uqale ucela izumbulu zemali. Uthi ngidlise satshanyana kulombhemu. Bese ngifuna imali. Imali ukuthi abribe. Kunjalo. Thatha izimbulu mina sangihambe. Zikhala. Hawu ushentshweni. Bese ziyakhala. Hawu ushentshweni impela. Asidle imali emshini. Khala amaphela. Hawu ushentshweni. Azikhala. Linda? Abungishengu. Dalo ufikile la? Kade ngifike. Sengikhona ngibambezelekile le emsebenzini. Kulese leyo mpahla le? Hayi kunjani phela? Asibona. Iphelele? Phelele yonke ikhona lapha. Phelele yonke baba. Hayi. Okay, lalela.
usutholile umsebenzi sezwana. Ngiyabonga. Usutholile umsebenzi sezwana. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ke siyakwamukela. Lalela. Usutholile umsebenzi lo lingashona namhlanje ngikufonele. Kanti lapho umeziko. Ibalekile. Lofuna sinisikhoselo la kuzo. Ngiyabonga baba. Akulungile ngizokuthinta ke ntambama. Okay? Ngicela yonke into ningane ufuna ukuyazi ukuthi ungena kanjani ngasikhatsini kuphi kanjani konke sezwana. Yebo. Yonke into senze ngefile. Okay? Lento ke kumele beyimfihlo yami nawe ukuthi uyakwazi. Okay? Uyangizwa? Hayi. Le mali uyisebenzele kanzima la akunjalo? Kunjani phela? Akunjalo? Kunjani phela? Ngizwile usedujuluka ngale emsebenzini ubaleka wenzani udayiselana ngani kunjani njani. So ngeke ngicele phansi sezwana. Hayi sengithembe wena. Hayi ngihamba ngaqala sala la. Okay. Ungilandele nokungilandela sezwana. Okay. Sengihambe. Ungangilandeli. Okay baba. Hawu, wena ntombazanyana. Ukahle? Ngiyaphila njani? Hayi ngikhona. Lalela. Yasi nginokunibheka lapha eTown la eMangozi. Ninalo mfanyana wakho lona lapha nidayisa itaputapu lapha. Bakwangibona mina. Lutho ayikuhleke. Mina kudala ngikubona ngihlala ngikupopola lapha udayisa nalo mfana wakho lo. Itaputapu lapha etafuleni khona la eMangozi. Akwazi ungibona. Hayi ngiqala ngibona ngikwazi. Kuhle. Hayi cha. Mina ngingumshayeli. Lo mfana lo ubukele efundile, ubukele ehlakaniphile. Akunjalo? Ucela naye vele? Yeah, sinanda mathisana. Okay, imnqandana mathe. Okay. Lalela, indawo phela umfana ehlala lapha edayisa etafuleni. Ngoba ngiyezwa mangihokela umkhondo ukuthi ubukeke efundile lo mfana. Hayi nifundile impela Wagogoda. Awu, kahle wena. Yeah. Manje uthini lapha etafuleni? Usebenza ayikho sizama ukuyiphilisa ayikho enye into singayenza phandle ukuthi sidayise sicosha cosha size silale sidlile. Oh, siyamlekelela wena. Yeah. Nginecebo la. Ngifuna nje 1 mbumbulu kuwe njengesinqanda mathe sakhe. 1 mbumbulu ngemuke. Then uzothola kumfana umsebenzi. Kwangathi ngizwela kude kude. Ungizwela kude lalela. Ngithi ngifuna 1 mbumbulu kuwe bese ngiyamuka. Okay? Kanjani? Usungizwele eduze nje namanje. Uthatha le mbumbulu nje bese nginika umfana umsebenzi ayeke ukuhlupheka. Neke ukuhlala lapha nje ufelanga njalo nje. Awuthi nje wathi ngibona. Hawu la. Hawu. Oh. Ubona kanjani? Kwangathi lento ngicelayo inzima kakhulu. Kunjalo impela. Yonke into inzima la emhlabeni. Kodwa ngeke ulimale indawo phela. Just nje imbumbulu yodwa kuphela. Uyawudinga umsebenzi ngizoyenza just for you. So right. Ngicabanga kanjani? Ngicabanga ukuthi ngoba kusasa umsebenzini mhlawumbe ngafika nje Oh, wena vele isikhathi esiningi usichitha lapha endlini yakhe. Hayi ngizofika impela. Awenze kanje. Faka inamba yakho ucingo ngoba la ngizokuthinta kahle. Bese sibheka usuku lembumbulu. Mawande lo musa. Hayi, usungakhuleka into. Phela ngikulindela ngoba ngiyazi ukuthi uhlala udlula kule ndlela le. Phela kudala ngikustoka ngibhekile ngakho ngime kule ndawo le. Sizwana? Yeah. Hamba ke nto. Sesiyosingana ekhini. Bye bye. Besethu, nginenkinga. Ngihlangana lo mbhemi lo umshinga. Sahlangana le honji. La hlala khona ngazi. Wathi ngizongitholela umsebenzi wathi angilikize umbulu semali. Ngathatha imali yami yonke ngiyisevile. Sokuphela insuku embili. Ngoba kulo ngifaka ehlathini. Izumbulu zami ngiyisebenzele kanzima mfethu. Umuntu angicebisa umsebenzi kadudlela ngami. Hayi into singibekezelo. Imali yami ihambile. Yonke imali yami ihambile. Umuntu ongithembisa umsebenzi. Uthi imali yami ngiyisebenzele kanzima kabi. Awusiyama kanti mina ngona. Hayi sobe sikhulume.
Uyawuthola-ke lo mfana lo msebenzi ulinda. Mawande. Yeah, Mawande. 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 Yeah, Mawande ufunda wena. Ngilana emqashweni nakho ngikulindile manje awukho. Awu, esethu. Phela mina ngilaka kwamlamuni. Ngithe njalo engivakashela ushando since engasebenzi namhlanje. Lokho kunye-ke futhi ngeke ngiphumule nje ukushisa kwelanga lalapha eMangosi. Hawu ngiyakuzwa. Kade ngikulethela ama-post. Kunama-post amanesi aphumile. Bafuna amanesi awu-2 emseleni esibhedlela. Yiwona-ke lo msebenzi wawufundela. Ya, ngenza yona impela inesing. Kodwa-ke bafuna abantu abayi-2. Just 2 nje kuphela. Manje-ke uyabona ukuthi mnganami ngivele ngikhohlwe nje lento mina. Angivele ngikhohlwe. Yiba nethemba elincane mfowethu. If you never try, you never know. Lento ke kumele benifihlo lami nawe ukuthi uyakwazi, okay? Ngizwa hayi. Le mali usebenzele kanzima la, akunjalo? Kunjani phela? Akunjalo? Kunjani phela? Bafethu isente nesente esitholayo. Manje sisebenzisa ngokuthula bafethu. Bese sizole la kuthiwa uyaqashwa manje besiletha ama-CV wethu. Linda, isikhathi sakho sizofika. Isikhathi sakho siyeza. Linda, okay? Angikwendi utho mfethu. Na, nitho kigcwele lapha. Hayi qinisela mfana wami. Uzohlangana. You have to wait. Kumele ube nethemba kuyo yonke into oyenzayo. Oh yebo. Awu kamba kanjani? Kuyaphileka. Hayi sayesifani man, yobuya ibonane mfethu. Hey Shandu. Hawu Linda. Sanibuyile madoda. Hello, Linda. Babukipitsa. Babukipitsa. Usalinde umsebenzi wakho ufundele. Uphusha lezi. Charge my phone. Amakebuli. Sfonyo sisi, awusifakile isifonyo naso isifonyo. 5 rand isifonyo. We wait. We wait. Awulinda mfana wami. Babukipitsa. So abuye eMangozi. Ungabuya lena baba. Asibonge mfana, sibonge. Ulibangisephi?
Cha phela baba ngagcine ngiwutholile umsebenzi engangivele ngufundele vele. Oh yeah. Manje sengisebenza le emseleni esibhedlela. Oh emseleni. Awuzazazi inhle indaba. Wena menzi ngongalaleli kwakho ngakutshela ngathi iye esikoleni. Buka manje uLinda. Uyasebenza manje uLinda. Wena uhleli la. Awuzazi ukuthi ubhekephi. Hayi ngiyakubongela mfana wami. Ngiyakubongela kakhulu. Usebenze kahle. Ngiyabonga baba. Asibonga. Awulaleli wena menzi, awulaleli. Asambe man. Wena lokungezwa kwakho menzi. Ngibona ufana nobaba. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. Cause you burn with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion. Be a champion. Be a champion. Be a champion in the walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Be believers.